ngiyabashuthi. Uyabashuthi Ngiyabashuthi ngilahlekelele. Ukuze bangakulahlekeli. Yeah, naba naba. Yes, kahle-ke, wenza kahle. Oh, une-video yabo. Hayi video yabo. Kunzima. Uyababona kodwa qhawe lami. Bangani bami uphi u-Asavela? Ngingambona u-Asavela. Ziphi lo Asavela? Angangena ematekisini abantu. Ya bangani. Akahambanga nani u-Asavela? Ya mngani wami. Asavela yakho la? Akekho. Hawu kodwa madoda. Hayi qhawe lami. Nasuke futhi omdala. Babuke stophe. Hey, uyabetha baba siyabacinga. Hey boza yami. Ngiyabashuthi. Ubuyabashuta kuphi? Abangisendele ithomba bayi. Abanye bakusendele. Mina ngamboni ke manje. Khona ngasamboni. Kodwa uyamnasa isithombe sakhe. Hayi asibacingi. What is that? Hayi bo kabanok asiyene emontweni bangani bami. Asiyene emontweni. Ya bangani bami Asavela ngamboni la. Aningamboni Asavela? Hawu bangani. Khona ngimfunayo. Kodwa Asavela. Jesus Christ. Asambele imoto nansi imoto ngale abangani bami nayibona. Nansi imoto. Gijimani. Ya. Usale emakhaya. Bayona ndo thina siye emshinini. Alondo usedukile niyabona. Ubani umalume bakhamba la. Uhamba namuphi umalume wena uDala? Lo lapha. Oh, asambeni sofuna umalume wethu. Hayi alondo umalume akakwazi alondo yedwa. Ya. Hey, you alondo